Bengifuna ukubatshela ukuthi vele bengazi ukuthi mangizowina bengizothi ngokusihlanganisa la lo mphambi kwenu unomfundo wakaNgcobo Isibongo. Mbukelo Kha TV asibingelele sikwamukela sikhona ke la ku ward 86 eMlazi ke la kuzonziwa khona ke umcimbi nje wokumodela wona obuhle kodwa ke njengamanje ke side lami ke ukhona organizer ke sokusithola kuyena ke ngabanzi ukuthi ke kuzokwenzakala. Ngicela usondele usithathe usibeke ukuthi ke sizokwenzana namhlanje la ekhaya. Nginibingelele nonke ngithi thatha Mkhonto thatha ngithi viva comrade Jacob Zuma viva ngithi ewadini yaseZimbokodweni ku ward 86 iVD Zimbokodweni sizokwenza imodeling sikhetha unobuhle weward yethu kukhona ama senior nama junior namhlanje. Mhlambe ke ukubhekelela ukuthi mhlambe ukungeneleka kanjani ukuthi mhlambe ugcine ukwazi ukuthi ujoyine bekujoyinwa ngandlela yini. Hayi nje kube into elulanyana nje kona kakhulu ngoba phela umkhonto siyawuthanda safika kona ngenhloso yokuzosebenzela nokuthi sithole u2/3 majority sayibambe lapho ke phansi kubaba uGedlesi Hlekisi uJacob Zuma wayesitshele yona ukuthi ufuna u2/3 majority. Sithi ke manje na ke ukujoyina la eWard 86 eMlazi ePhilane kwiVD yaseZimbokodweni bekade ku50 umuntu ozongenela bese kuba u10 umuntu ozobuka omdala bese kuba u10 20 umuntu ozobuka omdala bese kuba u10 ingane encane kodwa unobuhle nje lo zithembayo yena ukuthi muhle kunawo wonke abanye onobuhle abala kwiward yethu ward 86 ubengena ngo50. Mhlambe ke imqomelo ke ngicabanga ukuthi mhlambe engase ubheke ke mhlambe omuhle kakhulu wakule ward uzothola. Hayi lokho kuyimfihlo phela ngesikwazi ukukudalula la. Cha isamba mhlambe sikhona isamba sibekile. Hayi asikho isamba semali phela kwazise phela ukuthi nesiyinhlangano ezikhiphele emaphakethe nayo sikakabikho emandleni so konke lokho kwenziwe nje sizihlanganisele nje kona. Unobuhle wethu nje okuyena uzothatha uQueen kahle kuma senior nama junior yena uzothola iprize ethe ukuthi kuba ngconywana kakhulu. Yeah khona ama present lapha ezansi abekiwe nje nizobona nje balandeli bomkhonto wesizwe nabalandeli be TV lesikuyona. Yeah. So ake sibheke kutheni ke njengamanje ke njengoba sikhona la usho ukuthi ke akhona ama prizes amahle kakhulu beke mhlawumbe ukhona mhlawumbe sithi le modeling yenzeka la ikhona mhlawumbe modeling enkulu njengo Miss South Africa ehlungela yona noma nje it's just for into yeward kuphela. Hayi yona le modeling lezo hamba ibuyishube kakhulu ngoba sesiqayile nje la e86 hayi engathi impela sofuna ukuthi impela amaward ala eMlazi kuPass 4 Phungula wonke abuye ahlanganyele siyokhetha nje uMiss Mlazi. So into ezoqala la e86 kodwa sobuye sifake ke leadership yethu ya Pass 4 Phungula ukuthi hayi siyacela ukuthi ke bayifake nawamanye amaward sigcine sesiyoqhudelana sodwa sikhethe uMiss Pass 4 Phungula. Yeah so Miss Pass 4 Phungula singasimboneni kuMiss South Africa njalo njalo. Phela ke kocaca phela ngoba sekujijeka igode lapha sekubonakala ukuthi hayi impela engazuthi siyazigqaja ke ngalo Miss wethu okhona bese siyamthatha siyomfaka ke eindaweni ezifaneleyo mhlawumbe ngagcina sekuMiss uMiss South Africa ovela kumkhonto kungenzeka. Hayi ke siyabonga kakhulu uyicacise kahle ukuthi ke le modeling eqalayo la eMlazi kuthiwa ihlungela ukuthi umuntu ozowina agcine ephethe umlazi wonke egoqa umlazi ngokuba umuhle ngokuba unobuhle njalo angase ayithole ebeke ethubeni lokuthi angazagcine sefike ngisho kuMiss Universe or even Miss South Africa angithi. Hayi impela sidlali ngampela siyagwaza siwumkhonto yabo manje sikhetha ngisho uMiss nobuhle umkhonto wesizwe hayi sibambile msholo sibabeka impela sibambe phansi sifuna u2/3 majority 2026 siyabangena. Siyabonga kakhulu ke sithatha sikubukeke ke mbukeli la ngaphakathi ukuthi ke ikuphi kahle hle ngempela okuqhubekayo ke khona la ku ward 86 eMbokodweni lapho ke khona kuzokhetha khona ke uMiss eMbokodweni Miss ward 86 or Miss eMbokodweni something like that. So manje ithini into esizenga namhlanje? Osukwini namhlanje siVD yaseMbokodweni njoba kuyiholiday sibonile ukuthi kungakuhle ukuthi sizame indlela ukuthi siqoqe ingane at the same time futhi as members of umkhonto wesizwe sizama ukuthi senze lento ekuthiwa ifundraising
since kunama programs amaningi njengo disaster nafuna ukuthi siyoxhasa amanye ama comrade, so sibone kukuhle ukuthi indlela esingenza ngayo ukuthi siqoqe zona izingane kuyiholiday zingasabalali, zihlale ngaphansi endaweni eyodwa bese sizinika okuyi competition yanyana yomkhonto wesizwe onjengonobuhle kahle kahle. So sibona ukuthi kungakuhle ukuthi namhlanje sihlaleni phansi nazi izingane la, so bese siyihabulisa ke izingane ngoba siyakholela kuzona le youth le, iyona youth kahle kahle le eyophendula le youth ngo1976, iyona le esihleli nayo namhlanje. Okusho ukuthi namhlanje akusikho ukuthi kuphela kuzoqoqa uzime nanokuthi ngizophinda kube ne-political tonton class ezobe ikhona. Yes, kubalekile kakhulu ukuthi le izingane lezi ezikhulayo siyigade nathi ngaphezulu ukuthi kuzobe kukhethwa uMiss lo so bese sikwazi ukuthi futhi siyigade nangendlela yokukhula nangendlela political nangayo yonke indlela, so bese sikwazi ukuthi siqoqe le izingane sikhulume nazo ukuthi njoba sihlezi sisho nje ukuthi thina silungiselela igeneration ezayo, igeneration ezayo iyona le, so akufanele siqhele kuzona kakhulu, kufanele sibe seduze nazo izingane. Ngicabanga ukuthi usugeqa amagula ngabe ngiqamba maka manje khona engathi ngisafuna ukukubuza lengakuzwanga. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Bazosiqalela phansi, kunethaya khona phakathi kwabo. U004 no006 after sesibabuza ama questions bazoqala phansi. I hope you understand that. So ama questions ke esinawo siyawakhipha manje. Zothanda ukuthatha leli thuba ngibonge kuwo wonke umuntu okhona la. Ngibonge nama-judge ethu, ngiphinde ngibonge noNkulunkulu ngokusihlanganisa la. Lo mphambi kwenu unomfundo wakaNgcobo Isibongo. Ngiyawuthanda umbuzo wakho kakhulu mem. My aspiration in life is to be pretty. It's to be pretty. And aspiration yami is to be pretty, and i-goal yami ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze into ezengenza ukuthi ingijabulise ngelinye ilanga, ezokwazi futhi ukuthi Ngiyabonga ngombuzo wakho. Lo mephambi kwakho uyenze kangcono. Una 13 years old. Ngize la ngokuzithemba nangokuthi ngizoyenza lento. Anginendaba ukuthi abantu bathini or bathi iyeke lento yakho ngeyizikulungele. Mina ngiyazi ukuthi ngizoyenza lento. Ngine confident. Ngizoyenza lento. Senza number 1. Ngiyabonga kakhulu. I will encourage those who think bad about themselves. And I would like to share their messages and to other people. I will encourage those who think bad about themselves. And I would like to share my messages to other people. Like myself, I like to model. Even though I don't win, but my goal is to achieve what I want to achieve, like model. Kunjani? Ngiyaphila. Sikhuluma noma namhlanje? Kansa? Sikhuluma noma namhlanje? Sikhuluma nge-modeling and the types of how to model. Ubani igama lakho? Thingo Nkosazana. Ngicela ukubuza ukuthi uzizwa kanjani ngoba uwinile nje? I am feeling happy and I would like to encourage those who think bad about themselves. My purpose was not to be the one who's winning.
My purpose was to encourage the ones who think better about themselves. So ufuna ukuthi ukuthini kulabo ade ungenelele nabo le competition yinto nje ongayidlulisa koza kwenu akade unabo? Ngifuna baqhubeke nomodeli abangayeki. Ngifuna baqhubeke bangayibiseli phansi, bangayibukeli phansi. Siyabonga kakhulu. Ungathini nje ekhaya ukuthi kubantu abakusupportile ukuthi ugcina ufikile la? Intoni ungayisho kubona ekhaya uma ukuthi bakhona la? Bengifuna ukubatshela ukuthi vele bengazi ukuthi mangizowina. Bengazi vele ukuthi imina vele uMiss. Sengivele ngakuthatha konke. Lokho nje. Ilokho. Mhlawumbe amazi okuzibongela. Bengicela ukubonga ithuba engiphiwe nalabo abangisupportile baze bafika nalana. Ngiyacela ukubonga bona. Asimshayele ihlamba elikhulu. Sibingelele sikwamukela mbukelo Khaya TV sikhona la eMbokodweni kwathi kuzocrownwa khona uMiss Umkhonto Wesizwe kodwa njengamanje sinali judge la kuyena umuntu akade siqinisekisele ukuthi uMiss Umkhonto Wesizwe ugcine khona. Sibingelele sikwamukela mfethu. Njani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Mhlambe asithathe esivele singena nje kuyona ejule ukuthi bekunjani umsebenzi kunina ezama judge ukuthi ngigcine nikwazile ukucrowna uMiss Umkhonto Wesizwe ngombonile ingathi beshekisha futhi. Hayi bekunzima ngifuna ungasho ngoba sibena ne tight so bekukhona ukuthi kube nzima but sigcine siphumile nabo Miss nje banibabona nje nani. Okay. Mhlambe kulabo abangagcine bengamazwanga mhlambe ukuba uMiss Umkhonto Wesizwe abangaphumelelanga ezijudge ukona ukwazi ukukhetha lapha nentoni ongayisho kubona? Bengifisa ukuthi ngibatshela ukuthi ungayekeleli, ungagive up entweni. If into kuyipassion noma kuyinto efunayo ukuyenza empilweni, kumele into uyilwele, into uyayilwela ugive up kuyona. If ufuna ukureacha igoal, kumele ulwele ukuze ufike kulona. Njengoba nathi sila asifika ngala ngokuthi sivele safika nje sikulwelile ukuthi sigcine siyijudge siqale khona nathi la. Ukuhlulwa akusho ukuthi lahla ithemba kodwa ukuhlulwa kuyikona ukuthi nyusa amasokisi ukuze uzokwazi ukufika la ofuna ukuyakhona. Okay. Mhlambe nawe ukhona la kwi-league ogijima khona as uMiss bona ngiyakubona i-body shape ikhomba ukuthi somehow ukhona la uMiss khona. Ukuqala kwami ngaqala ku-Miss Beauty Pearls nje basengila. Bengangayitshothi ngibe model empilweni kodwa engakusho ukuthi ngiyabonga lethuba leli alandele ba. So kungakusho ukuthi ngiyabonga ukuthi nami ngithole lethuba leli. Lokuthi ukwazi ube ijudge. Ukube ngikwazi ukuthi mhlambe mathiwa ungaphinda uqokwe somewhere else ungakwazi uphinda uqhubeka ukuthi ube judge. Looking at effort nento kodwa ufanele uyifake khona. Hayi uqhubeke like ngifuna uqhubeka because sengize ngaqala ngisayeki ngiyaqhubeka. Okay. Siyabonga kakhulu uMiss ubani? Igama uMiss Aphiwe noma Sinothando. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Speaking to one of ama judges zethu kwesichazela abanzi ukuthi ke bekunzima kanjani ukuthi agcine ke esemqokile ke yena ke uMiss Umkhonto Wesizwe Party ke. Sikuthatha sikubeka kanjalo ke uMkhonto Wesizwe Party la nje sikhona ke sithi salute. Amandla qina Mkhonto Wesizwe qina. Siyabonga kakhulu, ngithanda ukubonga kakhulu leli thuba esikutholile nokuthi nisivakashele kulomcimbi omkhulu kangaka esuhlelile ngevision nomsholozi abenayo ukuthi abone Umkhonto Wesizwe uphila ukhula siuqala phansi ebusheni nasemnganeni sithi asinyuse amasiko noma ngizothi amathalente ezingane akhona abonakale siwumkhonto wesizwe siyasiwaveze siqhubekele njalo phambili siyabonga kakhulu isupport enibenayo ninonke ukuthi nizovakashela umkhonto wesizwe ku-Ward 86 kwi-VD yaseMbokodweni sibonge kakhulu amandla